konje le lockdown isaqhubeka namhlanje qala level 4 we lockdown uhulumeni lokho egcizelele njalo asihlale namakhaya singaphumi agcine futhi imithetho ukuze sizokwazi ukuthi sinqobele lo bhubhane uthi uhulumeni mangabe sibamsene sizonqoba lesifo. Hey madoda ejabula abaganiwe madoda kodwa madoda hey thina impohlo nje sivelelwe selokusahlala ngasodwana. Hey Nkosi kuba hamba kanjani lapha hlala wathula nje ucabangani? Hey nami angazi ukuthi kuzokwenziwa kanjani la. Hey ngoba ngiyabona lento serious kakhulu ngempela nami sengiyibonile and hayi yiko nje ukuthi umuntu abekezele iziphele le lockdown umuntu aphephe. Ayike into zoyenza bafethu kuvikelwa thina la. Kodwa mawuthi uyabheka mfethu kuvikelwa thina ngempela la. Kumele ngempela senze sure ukuthi siyaqhelelana, senze sure ukuthi awuphume ekhaya singekho isidingo. Uyabo? Kuze sizokwazi ukuthi izwe lisheshe libele esimeni masinyane. Uyabo? Uyabona nje uba ngikhuluma nawe Nkunzi ngiphethe indaba ezimnandi la ukuthi nami njengendlamlenze sengivele ngenza ama mask ukuthi nginikeze wonke ama donation. Lokho kuyingxenye yokubambisana nohulumeni wethu ukuthi abantu abaphephe kulelo bhubhane madoda. Awu lalela ke Nkunzi ake sihlabe ake sine nje sinele ingoma yami nje. Yabo ethi sling kuze sizoqeda phela isizungu phela nje bahlele nje asenze lutho. Uyabo? Awu kodwa madoda Wemali wisili